Uziya. Ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphakemeyo nesiphezulu. Umsila wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli. Ngaphezu kwakhe kwakuma amaserafi, yilelo nalelo linamaphiko ayisithupha. Ngamabili lamboza ubuso, ngamabili lamboza inyawo, ngamabili landiza. Lase limemeze elinye kwelinye, lathi ungcwele, ungcwele, ungcwele uJehova Sebawoti, wonke umhlaba ugcwele inkazimulo yakhe. Izinsika zomnyango zathuthumela ngezwi lomemezayo, indlu yagcwala umusi. Ngase ngithi maye kimi, ngokuba ngibonile lokhu ngingumuntu wezindebe zakhe zingcolile, futhi ngihlezi kwabantu phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile. Ngokuba amehlo ami abonile iNkosi uJehova Sebawoti, kepha landizela kimi elinye. Haleluya! Liphethe ilahle lalithathe ngodla we-altari, lathinta umlomo wami, lathi, bheka lokhu kuthintile izindebe zakho, ububi bakho bususiwe, izono zakho zihlanguliwe. Futhi ngazwa izwi lenkosi lithi, ngiyakuthuma bani, kubani oyakusiyela? Ngase ngithi, bheka nangu mina Nkosi, thuma mina. Bayede Nkosi, bayede Simakade, nathi sisho njalo ebusuku, sithi thuma thina, thina silapha, sivunile iy'ndlebe zethu ukuzwa imiyalo yakho, sivulile iy'nhliziyo zethu ukwamukela ukukhuluma kwakho, izinyawo zethu zilungele ukugijimela umbono wakho. Thatha udumo lwakho, lufanele wena wedwa. Haleluya.